Ngikhulele kwaMhlabelingana and endaweni yangasekhaya kwakhona imithetho, not necessarily imithetho, but kwakhona nje into eyayikade i-common knowledge kuwona wonke umuntu ohlala lapha. Okokuqala, kulomgwaqo esihlala kuwona uMadudula, wawungeke ngebhadi nangephutha uze uhambe nenyama laphana mesilike lashona ilanga. Uyabonga lezi khadi lezi singabosisi manje sekumnyama vele ngaphandle. Wawungeke uze uhambe nenyama yenkomo laphana. Otherwise ipokwe zazokuhlala kanje ngemuva. Okwesibili, uma ke kwenzeka wahamba wedwa kulomgwaqo lo kuMadudula ebusuku, wezwa kukhona into eshwaqala emuva, ungabheki emuva, phokophela phambili. Wezwa kukhona into ekusindayo emahlombe, ungabheki emuva, phokophela phambili. Wezwa ngathi kukhona okudlwathuzelayo emva kwakho, ngathi kukhona ukugijimisayo noma kukhona ukulandela, ungagijimi. Relax. Uyabona kunzima ukurelax, kodwa khona akumelanga ugijime ngoba wagijima ziyokukheca. Zakheca ziphe kwakho ke manje ziyobe sezikubamba ukubamba. And once zakubamba ipoko zakhona, uyovusa uvuke emathuneni abantu ekseni, bayokuthola sebekuthola nawe endaweni ongazazi ukuthi ufike kanjani kuyona. Zakubamba nje kuyolamula ukusa. Sabingelela ngenza ukuthi sicela uma uqala ungena kuleli khasi lethu Umkhosi 2 kwenza ubulungiswa uchafa subscribe button kule channel yethu yenza kwethu ke lana ke wesifazane ukukhuluma indaba enkulu umuga noma isigameko esasenzeka ngakubo ezindaweni ke ezisemakhaya. Izinto ezikanjena zazenzeka noma kuqala izinto ezikanjena zazenzeka. Mina ke nawe bengathanda sihlangana lapha kwi-comment section sizovo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba, ukuthi nawe ungufakazi walento wake wayizwa into ethi ayicishe ifane nalena ngane zakwethu. Asihlangane kwi-comment section sizovo lwakho ukuthi wena ungathini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu, siphinde sihlangane lapha kwivideo elandelayo. Danko, bye.